Sanibonani. Lo nikhuluma naye umkhulu ukhuzwayo. Bengisathanda ukuthi ngixoxe mayelana nohambo lwami labantu abadala engilihambile kanye nomkhulu Nkhazimulo. Engithanda ukuthi ngikhulume nje ngakho kakhulu nezinto engidlule kuzona, indaba yamagobongo nesiphothulo. Ekuqaleni kwawo nasekugcineni kwawo sengwaphothula. Ngiwaqalile amagobongo kumkhulu Nkhazimulo, wangenzela inhlolo, qeda inhlolo, washiya izinto efuneke zenziwe, ngathi uhlehla kancane ngokhokha umoya. Ngabuyela kumkhulu Nkhazimulo, wangenzisa amagobongo. Sawadla amagobongo ayengenayo inyongo. Sisayenza izinto zakhona zokuvunisa abantu abadala nokuhlambulula. Ngalidle lokuqala yaphela u3 weeks, dwelele bayithulela abantu abadala abakhulumi. Ngaqeda ngabuyela kumkhulu ngamazisa, mkhulu sengiwaqedile amagobongo isikhathi onginikeze sona. Ayibonakaliso mkhulu, azikho ibonakaliso mkhulu. Athi ayikhuleka, bazobuya bazokhuluma ngesikhathi sabo abazokhuluma ngaso. Nangempela ngathi nje ngingalangazelele nje ngaphupha. Ngibonakaliswa amanzi nokunye engeke ngize ngigxile kakhulu kona. Ayisaqhubeka uhamba, sangiyangena einkambeni ngaphuma, ngangena kwelinye ukamba ngaphuma kwelinye iphamba. Kuyabekezeleka kodwa abantu abadala, kuyabekezeleka nganzethongo, ukubekezela nje kakhulukazi engizogcizelela kulolu hambo lolu labantu abadala. Ngaze ngafika esigabeni sokuthi ke manje sebaqala manje ukuvela abantu abadala. Sebaqala ukuvela nangezibonakaliso. Ngisasesigabeni samagobongo, angakabe esigabeni sokuphothula. Bavela abantu abadala, kwangiphatha kabuhlungu kakhulu, inhliziyo yami yababuhlungu. Isimo ababeyiveza bengikwisona. Into eyangiphatha kabuhlungu emoyeni wami ukubona abantu abadala ukuhlukumezeka. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngiba nesibonakaliso engathi ngiyababona baboshiwe ngamaketango, abanye bagadiwe izinja ziyabakonkotha. Kwabuhlungu le. Ngathinta umkhulu ngamazisa ngalesibonakalo, wathi manje sebeyayiveza ukuhlukumezeka nosiza abakulona. Saqhubeka nezinkamba sizidla amagobongo, singena leli gobongo, siphume leli gobongo, singene leli gobongo leli, siye emanzini, sikhule. Kwafika isikhathi la kumele siyokhuleka khona entabeni, siyobacelela ukuthi bathethelela amacala. Ibalekile lo mkhuleko zinganzethonga, ubalekile ngabe sahamba. Ngakhumbula kwakusemini sayikhuphuka lishisa ilanga, sahamba nomkhulu entabeni, sakhuleka sajula abantwana bethonga ngomkhuleka nomkhulu. Ngabuya ngeze ekhaya. Ngathi ngithi ngifikile nje usuku bokuqala, ngolosuku lwesibili ngaba nesibonakaliso engazi ukuthi ngiyababona behlezi. Okwangijabulisa kakhulu, kwavela kwafika intombazane esakhelene nayo la nesibonakaliso. Izongitshela ukuthi yazi sisi, ngijwayele ngibiza ngosisi, ngibe nephupho la lingixaka ngazi ukuthi ngiyadlula ngale ekhaya. Ngibona abantu bale ekhaya, obhuti bale ekhaya laba abanye ngazi ukuthi nenza iphathi najabula ukuthi hawu usededeliwe ejele. Uyawujabula nalo muntu usebuyile ejele, nalo muntu usebuyile ejele, ngoba khona abafisa babesejele kodwa baze badlula kwelamathongo. Wafika umntwana ezosho isibonakalo kwase bekujatshulwa lekhaya kugida ukuthi sebephumile laba ejele. Ngajabula ngakhumbula umkhuleko sasiwenza nomkhulu Nkhazimulo sisentabeni socela ukuthi bathethelela amacala, bakhwishwe nabasebugqileni, nabasejele, nabasekudingisweni, ngoba kuyadingiswa ithonga mesingahambi kahle. Lokho ngikufundile abantwana bethonga, ngulifundile kakhulu lokho kuhamba ngilihambile nomkhulu Nkhazimulo, ukuthi izinto esizenzayo la emhlabeni sibone mase siphuma kuzona akuhambi kanjalo. Ithonga lineqhubu, liyakubekela into yakho, ufike futhi khona ngale lamathonga zikulindele izinto zakho.
bayikhiphe igwebo zakho. Uma uhambise kahle uya endaweni kahle, uma ungahambisanga kahle uya le ekudingisweni, usiyohlupha-ke emndenini-ke manje usufuna usizo. Kodwa-ke ngoba kwahambe saqhubeka ngoba labaluthe ubekezela, saqhubeka abantwana abathonga, kwazi kwafika esigabeni ukuthi manje-ke sengibheke ekuphuthuleni kwegobongo ukuthi umkhulu anqwambe. Njengoba nimbona nje umkhulu ukhuzwayo usephothulile, nangu nomnqwambo wakhe, nangu nomqhelo wakhe. Hayi, sayiqala-ke isiprocess ukuthi-ke manje usizophothula fona umkhulu. Hayi mkhulu, manje nangebonaliso zakho lezo nginikeza zona zikhomba ukuthi manje sekumele ukuphothula. Hayi yebo mkhulu, ngiyenza. Hayi senza amalungiselelo ukuthi nele ngikhuphuke phela ngekomkhulu eMaritzburg ngiyophothula. Ngithe kusesenjalo kwalokhu bakhona